Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sibuke ivangeli elilotshwe uMateyu umpostoli isahluko samashumi nantathu kuze kuqalwe amavesi amashumi 54 kuze kube amashumi 58. Matthew chapter 13 verse 54 to verse 58. Kulo nkathi uJesu wafika kwelakubo wabafundisa endlini yakubo yokusonta baze bamangala bathi, ukuthathephi lokhu kuhlakanipha namandla amangalisayo angakanani? Angithi lena indodana yombazi? Angithi unina nguMaria, abafowabo uJakobe noJosefa, uSimoni noJuda na? Naba nodadewabo, angithi bonke baphakathi kwethu na? Ngakho-ke ukuthathaphi yena lokhu kuhlakanipha okunje? Kanjalo abaningi bakhubeka ngaye. Kodwa uJesu wathi kubo, akukho la umprofete engakwaziswa khona ngaphandle kwelakubo nasekhaya. Akazenzanga lapho izimangaliso eziningi ngenxa yokungakholwa kwabo. Yathusa le ndaba uma siyibhekisisa. Lithi izwi likaNkulunkulu wabuyela kubo. Ngimbuka uJesu ehamba nabangani bakhe nabafundi bakhe nabantu abamazile bambona enzimangaliso. Ngimbona esebuyela emuva ehamba nabo. Labantu bayalangazelela ukuya kubo. Mhlambe iningi labo liyothi siyabonga ngalo muntu oseyishintshile impilo zethu. Siyabonga ngalo muntu osizile ngangifelwe indodana maqede yaphila. Athi mhlambe omunye ngangikade ngishonelwe umzali wamvusa. Athi omunye mhlambe ngangishosha ningibona ngisukuma. Athi omunye ngangimpumputhe ningibona sengiyabona. Athi omunye ningibona ngangakwazi ukukhuluma kodwa manje sengidumisa uNkulunkulu. Lento ithi mina ungabosidelela isidalwa esingumuntu ngoba uthi uyasazi noma uyasazela. Ngoba awumazi lo muntu uma engekho emehlweni akho. Uma enabanye abantu, yikuphi akukhulumayo okubaphilisayo? Yikuphi akwenzayo okubaphilisayo? Uboqaphela ukuba awukhulumi kabi ngomunye umuntu ngoba nakhu uzitshela wena ukuthi hayi vele ngiyamazi. Ayive ingozi inkonzo yokujwayela. Ayive ingozi inkonzo yokwazi umuntu ebese uyitshela ukuthi wazi konke. uJesu mhlawumbe uhamba nabantu abambongayo uNkulunkulu ngaye. Kodwa mesefika kubo, mesefika kwabakwabo, mesefika endlini yokukhonza, abanendaba. Ngoba vele basenkonzweni yokujwayela. Basenkonzweni yokuthi ahavela usibanibani siyamazi. Lento ifana nomuntu okhuluma kabi ahlebe omunye umuntu. Akuve kuyingozi ukukhuluma kabi ngegama lomuntu kwabanye abantu ngoba awazi ukuthi labo bantu bamazi kanjani lo muntu. Wena uzokhuluma ugxeke lowo muntu kubona
kanti kubona lowo muntu uyena muntu obenabo when everybody else had walked away. Uzokhuluma kabi ngomuntu kanti kubona uyena muntu abathembele kuyena. uJesu mebuya liyangishaya lelizwe lithi abaningi bakhubeka. Abantu bayakhubeka ngawe. Abakhutshwa ukwenza kabi kwakho. Uma sibhekisisa le ndaba, akukho kubi uJesu akwenzile. Akukho abangambeka icala ngakho bathi uhlulwe ukuthi nokuthi nokuthi. No, akukho. Why bemzonda? Why bemgxeka? Why bekhubeka ngaye? Ngenxa yezimangaliso uNkulunkulu azibekile kuwena. Kumina ngivuka lenkonzo kaJosefa. Josefa wadayiswa abafowabo. uJosefa bamkhumula ingubo abafowabo, bancamela ukuba bamdayise nqunu, bancamela ukuba ingubo yakhe bayibhixe igazi lesilwane, basinika ubaba, bathi baba sijole ingubo yakhe isidabukile isigcwele igazi. Kunabantu akade bakubulala uphila. Yazi kuneyindawo ukuthi ngaphakama igama lakho kube khona abantu abayolcindezela phansi. Khona ama-rooms nama-boardrooms nama-meetings athi menziwa makuphakanyiswa igama lakho, kube khona abazosendelana ama-message, make sure ukuthi igama lakhe liyaqeda. Uma kuphakama into zakho, make sure ukuthi okuhle kade bekubona nina niyakushicilela nikuphendule kube kubi. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu bekumele simbonge. Kunabantu abahleka nathi kodwa kuma-boardroom siyizitha zabo kodwa thina sazi. Mase besema-ofisini amakhulu bakhuluma izinto abanqabayo ukuyikhuluma kuthina sibabhekile. And so uJesu ushayelwa amandla kaNkulunkulu empilweni yakhe. Khona uzokathi kuwena, why wena nkosikazi ezakho ingane zikuthande? Why wena abakho abantwana bakho bakondle? Why wena ezakho ingane zikuhloniphe? Khona abanye abantu abazokuzonda why umyeni wakho ekunakekela. Khona abanye abantu abazozonda why nina njalo nihlezi nibambana ngezandla. Why ningaxabani? Why ngabizwa amaphoyisa kuthiwa nisazwana? Why ngabi khona ama-family meetings ngawe? Nizalwa ndawonye emndenini owodwa nikudla esiswini sinye. Why uma ahlezi enaka mina angayikhulumi ezakhe indaba? Well, because wenze kahle. Why nizwana nalo? Why ungaxabani nalo? Khona abanye abantu abalwisana necebo likaNkulunkulu phezu kwempilo yakho. Abalwisana nesipho sikaNkulunkulu phezu kwempilo yakho. Abalwisana nokwenza kaNkulunkulu empilweni yakho. Khona abantu abakuzondela ukuthi you doing well. Yazi khona umuntu okuzondela ukuthi awusaceli kuyena. Khona umuntu okuzondela ukuthi awuconsult naye before making decisions. Akuzonde. Ningakhulumisana. Wenzeni umntaka Maria? Base bakhubeke. Wenzeni okubi? Khona abantu abathi Jesu
No man, ingane yombazi le. No man, ingane kaMaria le. No man, siyabazi abafowabo. Siyabazi odadewabo. Are you aware ukuthi khona izinto ongazitholi nengenzeki kuwena ngoba bathi bayabazi abazali bakho? Uyazi ukuthi ushawela ukuthi umkhulu wami waxabana nomkhulu wakho. Uzokushayela ukuthi wingane yombazi. Ingane yombazi ayikwazi ukuba this great. Ingane yomuntu ongafundile ayikwazi ukuba this great. Ngengitshelwe mina ingane ekhulelephi emjondolo emqashweni engenalutho. No, you can't be that great. Ezethi ingane that must be great. Ezethi ingane kumele inenzele, akuwena kumele wenzele zona. No, ingane yombazi lesiyayazi. Khona inkinga yenziwa abantu basuke bazizolo lami kanti abalazi kusasa lami. Bahlala kwizolo lami bayitshela ukuthi nekusasa lami bazobe bekhona. Kanti uNkulunkulu abakhipha kulona. Yangishaya le eshiwo uMateyu 2 Jesu akazenzanga imangalise ezinkulu emva kwalokho ngenxa yokungabi nalo ukholo. Ebhlungu le. Yazi siyokhuleka siyokwenza izinto athi umntaka Maria ngiyafuna ukwenza kodwa hayi abanalo ukholo laba bantu. Abanalo ukholo. Abanye bethi izinto ayibalungeli because sinenhliziyo ezibophayo. Abanye bethi izinto ayibalungeli because sinenhliziyo ezimbi. Abanye bethi izinto azibalungeli because sinenhliziyo engaphandle. Ubani othe omunye menakho ngizokonakalelwa izinto? Asibe nakho sibe baningi kunani pho? Kuningi vele. Indlovukazi yezulu ayibe nathi sibuso sesivikele isikhanyisela isinikeza amandla nomusa nothando negrasi yelivela kuyena ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Ngiyakhuleka kuwe uNkulunkulu wami. Ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. Ngiyakubonga ngoba ungilonde kulobo busuku. Konke engizakwenza namuhla ngizokwenzela ukukudumisa nokuthanda wena. Konke ukuhlupheka ungangivelela ngizokubekezelela ngenxa yakho. Ngihlawule ngakho izono zami. Ngithanda ukuzuza iziyekelo ezizuzeka ngemkhuleko nangemsebenzi yami. Baba Nkosi, ngilonde futhi nanamuhla. Ulonde nabo bonke engifanele kubakhulekela. Ungisize ngixwaye konke ukona. Sicela ngeNkosi yethu Jesu Kristu indodana yakho ephila ibusa kanye nawe nomoya ocwebileyo neNkulunkulu munye izikhathi ngezikhathi. Amen. Ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.